Hey everybody, this is your boy PUWA, aka Pua, aka Jesus of Handsomeness, aka Mr. Cancel. Guys, I'm back with what? With another episode of Ngicela Shaylen. And if he's doing what? If he's cheating on you. Guys, never forget ukuthi angihambi ngedwa, ngihamba nobani? Ngihamba nobhansa number 1, ombiza ngobani? Ngimbuze ngimkhuthazi 1. Ngibuye futhi guys asiphelele. Ngithi ngihamba nobhansa number 2, ngimbize ngobani? Ngimkhuthazi number 2. Guys, kungani ngibabiza ngabakhuthazi? Babuze ngabakhuthazi ngoba bazokukhuthaza uma ungakhuthazekile ukuthi uthande umuntu wakho, ngoba nakho sebekukhuthazile uzokhuthazeka. Guys, namhlanje nomama ngabe uhlukumezekile yazi. Mama uhlukumezekile, umama uthi umjida ayithinti ifoni yakhe mara yena uyayithinta. Into enjani leyo? Guys, I'm here to fix. I do what? I cause drama for living. I am here. I am here. Mama, ngicela usondele service store sakho namhlanje. Mama kunjani? Yaphila. Ngiyabona mama usibhelele ukuthi uhlukumezekile. Kwenzakalani mama? Ukhuluma lana umama Mahlangu. Ngibhalele lehlelo ukuthi bazongiqondisela indoda wami. Ubaba wami wenza izinto engingakazijwayeli ukuthi uyazenza. Uyangishitela, ngicabanga ukuthi uyangishitela ngendlela esekenza ngakhona u-actor strange. Okay. Mama ngicela ungidlulise la. Ngicela sivumelene la mama. If isithola ukuthi umuntu wakho uyakushithela mama somshaya. Mama somshaya, somshaya umuntu wakho mama somshaya, somshaya, somshaya mama. Khulumisana naye kahle. Hayi mama ngithi sibhalele lana sizokusiza ukuthi sitholeke ukuthi umuntu wakho uyakuchithela or what. If injalo mama somshaya, ngicela sivumelane la. Yenzani whatever ezomqondisa indlela. Ngiyabonga mama. Ngicela uqhubeke mama ungitshele ngesitory sakho. Umuntu ongukuthi yena mangibeka ifoni mayikhala uyayigqumela mara yakhe akafuni ibanjwe. Kanjani? Ma messages nawangena uyawafunda, uyakhe ifoni ayifuni ukuthi ibanjwe. Iney'nkhiya zakhona ama-password, bathi ma-password. Mina yami nje iyifoni nje nawuthi nje ungena konke la ufuna khona. How come kube njalo? Mama umuntu wakho manje singamthola phi? Vele sikuye singamoshi isikhathi mama. Singamthola phi manje? Mangicabanga singamthola ngale ngasekibo, kunala athanda ukuhlala ngakhona ngale ngasegrawundini naseba ukuhle. Ngicela umfonele mama ngoba ngiyakubona ukuthi uphethe ifoni. Umtshele ukuthi ufuna umbona mama. La speaker mama. Hello? Hello babakhe, kunjani? Ngiyaphila, kunjani? Kungikhona. Kunabantu abalethe imali la kimi bathi bowuyilindile bayilethela kimi, size sihlangane la egrawundini, ngasegrawundini yabakuhle. Okay, yeah, uzoza after a few minutes. Ngicela uphuthume like manje vele ngoba khona la ngifuna ukuya khona. Okay. Oh yeah. Okay. All right. Okay. Nizwile guys, injalo le ndaba. Samlanda namhlanje aswesi isikhathi, samlanda somkhuthazo. Uzomthanda umuntu wakhe ngenkani. Today is happening because drama for living. We are going there. Okay mama, sesifikile la size sohlangana khona nomuntu wakho. Uready mama? Ngiready. Okay mama, uzohamba wena ubona umuntu wakho ngoba uma ngasifuna sivela sonke usesenokubaleka yabona. Yes. So uzokuya kuye wena. Bese thina sizovela after sommithile umuntu wakho. Ngiyakuzwa. Okay. It's about that time guys. Umama usefikile emntwini wakhe, siphezu kwakhe siyenze lento. We do what? We cause drama for living. Phezu kwakhe asihambeni nobhansa wakhe. Abokhuthaza. Senjalo le ndaba. Ayikholisa amandla ukuthi unginikeze amandla ngikwazi ukudubula inamba sabela sabela. What's up, bafo? Sure. Hamba kanjani, bafo? Sharp. Alright. Okay. Hayi bafo. Umama bekasibhalele la, bafo. Eh. Uthi umama uyahlukumezeka, bafo. Uhlukumeza langani ba? Uthi bafo umama uyayithinta ifoni wena uyayithinta ifoni yakhe but yakho awufuni ngayo. Yeah, why? Yeah bafo, umama usibhalelekile show, ngicela ningishayeleni and if uyangijithela. So bafo size la. Why uthatha namakhamera Bafo. manje? Ah, majo. Bafo size lana ngepeace. Akulili. Yeah, mara ngishuthi tamani. Yeah, yeke hlukana necamera, bafo. Ngicela Hayi uphume man, kuye, bafo, bafo. man, ungenzi Bafo, njalo mfethu. bafo, bafo. Ngitshela cima ikhamera Bafo kawu. asilo. Alright, sure. Sacela mfethu. ifoni, bafo. Ah, ngeke mfethu. Bafo sacela ifoni phethe bazokhuthaza, bafo. Ah, ngeke. Bazokhuthaza, akukhonakali, bafo. mfethu. Bafo ngicela singale singaphikisani. Khipha ifoni! Akayikhiphe! Khipha ifoni! Cela ifoni, bafo. Okay, yeah. Uyangiboshani wena? Sure. Sukum. Uzohamba emoyeni. Uzohamba emoyeni. Azivele lezi zakho namhlanje. Sure. Bafo. Cela Yeah, uvule, jama bafo. ungibambe mfethu. Bafo sicela uvule. Sicela Yeah, uvule. tshela mana ngibambe. Sicela uvule ifoni, bafo. Phone. Vula Hlukumeza iphethini. umama wethu, bafo. Ayibere Vula kanjani? iphethini. Sicela uvule ifoni. Yaba yile phethini yakho inamaphethini nangaphakathi kuma-Facebook, kuma-WhatsApp, why? Ayisebenzi Vula kanjalo, bafo. phethini. Eh, jama mfethu, akithi manje ngiyayivula Bafo, mfethu. bafo. Isikhathi, Sengikhohliwe bafo. manje. Isikhathi. Ngiyacabanga neentombi zakho ziyayazi. Kanti wenzani? Baba, sicela uvule ifoni, bafo. Telefoni wenza njani? Sharp. Ya, ngangibamba mfethu. Bambeni yobaleka. Ah, ngikeleni bafethu. Ah man, kungeke mfethu man. Ngeke mfethu man. Mfethu ngeke man. Mama, Mfethu ngeke man. Mama uyamazi lo muntu? Eh, uyakushuthi wena, ushutelani? Uyamazi lo muntu lo? Uyakushuthi man. Bafo. Ubani lo? Ya, unomvula umuntu wami. Wako bafo. Kanti selo umuntu wakho, bafo. Ya, umuntu Uma wami. ungithe- Hlukene mina nawe mos. Uyakuhlanyela mama lo. Uyakuhlanyela mama lo. Awusafuni. Uzohamba emoyeni na bafo. Wena uzohamba emoyeni na bafo. Hawu. Uzenza ukuhleva. Uzohamba emoyeni na bafo. Wakho namhlanje. Ngamfuna Uzohamba emoyeni. ukhipha ukudla. Ngithanda yena wena ngisakuthandi. Mama. Wayi bongangitshela Mama. nginamsebenzi nawe. Ngisakuthandi. Mama, sizoyenza so. Lo muntu wakhe lo ugcina umfonela manje ngasekudala. And Mfethu ngabe awungeke bafika man. i-meet up. Uyangilimaza man So mfethu. sizomfonela uyangilimaza, man. lamanamba sicelene mama ukuthi manje sicele kumbona. Yeah. Manje, Akabizwa. mama. Ngicela ukukhipha ukuhleva naye. Ngicela udele amanamba la, mama. Eish mfethu man, hayi man. Ngifuna ukushaya umoya bafethu wani? man. Ngifuna ukushaya umoya bafethu. Zama man. moyeni. Ngibambe nzima man. Hayi man bafethu, hayi man. Relaxani bafethu, ungangibambi man. Hlukumeza abazali. Uyabona mfethu. Ngifuna ukukhipha Uyabona abantu ukudla bakho namhlanje. bangenzeni mfethu. Right. Hayi man. Ngekele mfethu man. Ngamyekeli. Akalandi unovula yeyo. Ayilandi. I hope that record. Oh. My wife and record nesh mara indaba le ukuthi silalela ingoma ka headset li-one. Awa. So ngenaphi? Ngishaye ke shout out. Eh? Ngishaye ke shout out. Exclusive. Yo, go sithi lebo 4 lebo 4 lebo 4 mafika thina dlala inkundla way manje ngiphethe black juice and bane vibe izinja ezingena isitulo mfana kuvele kuphume hit ku-music sima fuck boys special every beat asitatazeli thina dog ngoba sina choice yilabafana be drip drip bazosizwa we pull up ejo party ngale dress cause mess cause mess labafana bancane umzonko uzobarita yilabafana bancane umzonko uzobarita ngena sithi qoqo sangina vulana masango sangina qoqo sangina vulana masango sangena wangena warithi umzongo uyashisa siyadesha siyabiza kulithi le vibe izokubiza wangena warithi umzongo uyashisa siyadesha siyabiza kulithi le vibe izokubiza. Okay, sesifikile lana siyakhona. Futhi umuntu wakho manje simthola njani? Ah, uzophuma manje. Ngithe aphuma. Okay. Sesifikile, lindile. Zihamba emoyeni. It's going to happen. Akaphume. Eh, wenzani umuntu wakho? Bila le nto yakho. Yeah, uyeza mos manje. Akaphume. Asinalanga lokho. Ngithi. Akaphume. Biza le nto. Hey. It's about to get lit because drama for a living. Yeah, Sunday, next is City. Hello, Sissy. Khuluma nomuntu wakho. Sambuya la tu. Khuluma nomuntu wakho bafo. Hey, sesemuhle so. Yeah, umuntu wami. Uyazi yena ukuthi nisesithembeni. Awazi sihlukene sinalo muntu ngithi. Yeah, it's about to get lit. It's about that time. It's about to happen. Oh, nguyisichithamizi lo. Hello Yeah, sis. uyi umuntu wami lo. Umuntu wakho ne? Ukutshelile ukuthi unomfazi. Hello sis. Ukutshelile ukuthi umuntu unomfazi lo. Ukutshelile. Hello sis. Eh, ngikhuluma nawe ukutshelile ukuthi unomfazi. Eh, yena umuntu wami umenzani? Hello sisi. Umenzani umuntu wami kazi? Jama sikhulume, jama sikhulume. Jama sikhulume kahle mama. Mama, Sana sami. jama ngani? Ah, angazi nangu Sisi, ukuthi ungena sisi, abantu sisi, abakhemera. sisi, utshele ukuthi sisithembeni. Ubhuti lo ukutshele ukuthi sisithembeni. Umuhle so mara sisi, mara sisi. Mara sisi mina ngibiziwe la. Sisi mina ngibiziwe la. Ngenza umsebenzi wami mina. Ngize nomama. Sisi, Ngicela uthule. isho wami lesi. Ngicela Athule ini? Ah, yekela umuntu wami. Yekela Mina umuntu sisi wami. ngibiziwe la. Yekela umuntu wami. Eh. Mina ngibiziwe yekela la. umuntu wami. Na ufuna impama. Shaya lo gogo lo. Awunamahloni gogo. Bafo, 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 uyayibona into eyenzile manje. Asihamba, asihamba. Bafo, uyayibona into eyenzile manje. Uyayibona into eyenzile. Asiyekele manje. Myekele, myekele, myekele. Siyekele manje. Myekele mkhuthazi, myekele. Uguge kangaka ulandana nabantwana abancane. Ingakho umuzi wakho uchitheka. Ebafongekele manje. Myekele bafo. Uqeda into zona Bafo. lezi. Sisi, asilwe la sisingepisi. Ebafongekele manje. Basho sisithembeni thina sasa. Isithembu sama- Basho sisithembeni nangu. nguwe. Nangu. Isithembu Mina nguwe. sisi ngibiziwe, mina ngibiziwe. Mina ngibiziwe. Ebafongekele manje. Ngifuna ukuhamba nobhebe wami manje. Bafo, Eish. yabona into eseyenzile manje. Ngifuna ukuhamba nobhebe wami ngeke. Introduce phela naye kumama, ngisho sisithembeni. Hlukene wena. Introduce. Yeka lento oyenzayo. Introduce. Hlukene naye manje. Phuma gogo. Ungamshayi manje. Hawu. Ngeke. Phuma gogo kuphelile. Sisi, sisi. Vuma gogo. Uzosinda ngoba abafazi abashayiwe. Ugogo. Uzosinda ngoba abafazi abashayiwe. Uyadelela wena sisi. Yehlisa umoya, yehlisa umoya, yehlisa umoya, yehlisa umoya. Awusugogo wami ugogo wabantwana Kaningi ngawe. Yini ngawe? Ukuthi usibani uzofuna yini wena. ngawe? Bhuti manje simthini lo sisi? Ufunani? Ufunani kithi? Simthini lo sisi manje? Ufuna mina? Baba, Angisakufuni. baba, Angisakufuni. baba. Angisakufuni. Angisakufuni. Hamba le 1.1 la. Angikhambi nama 2 liter mina. Ngiwasapha ama 2 liter. Akuliwe baba. 1.1 Bafo, ikhona. bafo. Hayi bafa ungiyeke Manje lo simthini mama? Ma ebhuti. Mama simthini? Ebhuti. Ngithe Mama awungiyeke simthini? manje. Mina ngibiziwe ngenza umsebenzi wami la. Mina ngenza umsebenzi wami la. Eh awuye ukushuta lapho manje wena. Simuhle so vele. Hlukana nobuhle Uwa wena, uwa wena ukhohlele drama ne. Mina ngibiziwe, mina ngibiziwe. Ngenza umsebenzi wami mina. I cost drama for living. Vele usho kahle baba, I cost drama for living. Uzohamba emoyeni. manje. Uzohamba emoyeni. Up, up. Uzokuthola wena. Uzohamba emoyeni. Uzokuthola Mama, khona. mama, mama umuntu osomthini. Simenzani? Ngifuna ukumshaya le nto le. Ah mama, mama. Shaya mina. Asikho isidingo sokuthi umshaye mama simenzani? Ayamshaya. Mshaya wena. Ubani ngeke wena. Mshaya wena. Ebafa ungiyeke manje. Le nje yakho le. Le nje yakho le. Bafo, 1.1. bafo lungisa imese yakho bafo. Lungisa imese yakho. Ebafo, ebafo. Lungisa imese yakho bafo. Sekuphuma kimi wena manje. Zohamba emoyeni wena. Sekuphuma kimi wena. Zohamba emoyeni wena. Ngazokuthola khona ne. Zohamba emoyeni wena. Ngiyangithanda na. Sisi, sisi mara umncane sona. Ah. Mara mina ngibiziwe. Mina ngibiziwe. Ngenza umsebenzi wami. Ngenza umsebenzi wami mina. Uhlala endlini kanti why? Umsebenzi Why? wamasimba. Wenza Lalela bogogo. Ngizokushaya wena. Ngizokushaya. Ngizokushaya. Why wenza so? Ngikhuphule lo phansi number 3. Eh, Emoyeni. wena uyaflora Emoyeni. wena, man. Phansi number 3 emoyeni. Eh, bafo, ngiyekele, man. Uzihambe Ngiyekele, emoyeni. man. Wena uzihambe emoyeni. Awu. Sisi mara. Ambona ubhuti bouncer mara. Hayi ngisathatha yabo ngaba. Mara yabo into Eh, bafo, ngiyekele, man. Uyabona wena? Uyabona wena? zihambe emoyeni wena. Uyabona wena? Wena zihambe emoyeni wena. Johnson, Uyabona wena? Johnson zihambe emoyeni. Up, Eh, bafo. up, Eh, bafo, ngiyekele, man. up. Eh, bafo, ngiyekele, man. Ah, Uyabona mina. wena? Mama. Ngeke. Mama. Iintanga zakho ziphi wena mntwana? Mama. Iintanga zakho ziphi umncane kangaka? Mama, Shemlela amakhehla. mama, Bamba wena. mama, Akuyekelele zona lezo. mama. Ufunani la yini wena? Bafo, Ngifuna ukuyibulala le nja le. Awungeke wena. Phuma mama, yini, man. mama njengoba ungibize ngithi mina ngizosiza wena la. Cela sicommunicate mama. Wena Mama imenzani? uyinja. Uyinja wena. Baby, Simthini? Asamfuni le nja le. Asamfuni. Yeah. Bafo, umama uthi akasakufuni. Umama uthi akasakufuni. Akasakufuni. Mina ngenza umsebenzi wami. Mina ngenza umsebenzi wami. Amasafuni, boss. Awulalele amayelo boy lakho nja. Yokushaya. Yokushaya. Nobula, nobula, baby. Nobula, baby. Yeah. Nobula, baby. Come here, come. Come here, baby. Up. Mama uyaphi? Uyaphi? Khetha abangcono abayi-serious ngempilo. Mama kwenzakalani la? It was at this moment that he knew he fucked up. Bafo, nangu mama. Nangu mama bafo. Nangu mama bafo. Nangu mama bafo. Nangu mama bafo. Nangu mama. Uyabora wena. Ya, nami angisafuni. Mama, mama, mama phela wena ungibizile la wazi ukuthi so. Ngiyekele nawe. Nami. Mina mama ngizela ngizosiza wena. Mama mina ngizela ngizosiza wena. Manje nami usafuna communicate nami. Suka la kimi wena. Mama, Suka la kimi wena. Phela selungisa, buya selungisa phela sama. Yabona wena, wena ufuna ngale camera la mani wena. Eba ngiyekele mani. Ngiyekele. Eba ngiyekele mani. Yona cima camera yakho mani wena mani. Eba ngiyekele mani. Eba ngiyekele mani.